Niyaphila kodwa ningayiphile kanjani entweni enkulu kangaka? Lo ophambi kwenu uGadla Bethithiza owakwaNxumalo entabeni zaseShowe enkosini yakwaShaka esigodini saseMadladlule endoneni uHlongwane. Hayi mina ngizoba mfishane kakhulu ngoba kuza ingqwele lapha emva kwami. Ngizoba mfishane kakhulu engizokusho ngikuzobe kuyihlanganise yonke inkulumo yami. Mina ngithi ithonga lakho mvukagwazela lisebenza ngendlela engakazi izibonwe. Ngizongena emazweni kaSigwebo uma yethi abangani bakho. Akekho umuntu owenza into ibe nkulu kangaka enabangani abarong. Ngoba abangani mabe wrong uthi udonsa uya le bebethi shona le. Hayi kungcono kanje. Usho ukuthi abangani onabo abakwazi ukuyisayiza. Bayisayiza entweni yabo emzini yabo. Abakwazi ukuyisayiza mangabe nihleli etafuleni nindawonye. Bazenza nibe kwi-level eyodwa efanayo. Ngoba ayiphumi imbono mangabe umuntu azi ukuthi ayimcineke uhamba ngeBM mina ngihamba ngeMercedes. Kuvele kuhlukane niqalana ukuthi hayi ayikho into phela engayitshela kakhulu ubani. Usho ukuthi mina nje ngibonga lelo thonga elenza ukuthi abantu ophila nabo noma ngabe yimuphi mhlawumbe bakhona abantu ophila nabo mhlawumbe mina engingabathandi kodwa mangabona umuntu esesondele eduze kwakhe kakhulu ngethuke ngithi engabe lo muntu engamthanda osondelene nomcineka ngaba kayona ingxenye yokuthi mina ngiphile kule yanto kaMcineka. Ngiyabonga Mfukanggobe ngiyanibona ukuthi nikhona eduze kwale ndoda. Usho ukuthi yonke into eyenzekalayo ngoba niseduze kwakhe usho ukuthi umqondo yenu niyenza ilingane uma senindawonye ngoba ngeke kwenzeke kube nje uma emqondweni ingekho ndawonye. Mina ke ngiqala ukuba yigoso ngo1996. Mcineka angazi ngathini nje uyazi ngake ngiyibeka le ndaba ukuthi iyasimangaza into eyenzeka nje ngomeni. Siyibone kaMaskandi into eyenzeka nje ethinta igoso ethinta inkabi ke manje ethinta ama-award ukuthi ke kuveza umuntu ukuthi ubani eqenjini lakhe ukuthi nokuthi lento Mcineka inkulu ngendlela esimangaliso plus ngeke akutshele umuntu onomona kodwa lento inkulu ngendlela esimangaliso balindele abazokuthuka ba right vese kuba njalo naseinsizweni sikhulele einsizweni thina ibingcono insizwa bese kuthiwa hayi kodwa unento ethile kanti lutho kuyikhona nje njengoba kunjalo. Mcineka siyabonga kakhulu unekomiti lonke bese ngikukhumbuza Mbomvu into oyishilo ukuthi nina kufuneke nibakhumbuze kakhulu abantu ukuthi kufuneke bephile kwi-category yabo basinayo i-category yethu njengamaZulu. Ngijabulile leli gama malikhulunywa uwena ngoba ngihleze ngisho lento ukuthi abantu bakithi mhlambe abangcono empilweni ibona abacindezela thina abantu abamnyama ukuthi bengaphumeleli. Ngiyabonga.